Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Nkezo. Mina-ke ngifeza ngithuthu ngakho umalo bathi ilasibona amakumede. Mhlawumbe uma kuthi usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha, kanjalo futhi-ke nokushare ikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke uma ngabe sibheke sikubona ey'nkundleni zokuxhumana, sobona ukuthi ingane zakwethu sekuphinde futhi kwabanjwa enye imoto yemali laphana endaweni yase-Ottawa ne-Verulam. Sebeshaya enye imoto yemali emgwaqeni R102 phakathi-ke kwe-Ottawa ne-Verulam eThekwini e-KZN. So bokhumbuleke ingane zakwethu-ke ukuthi igameke sezandela impela ey'fana nalezi kuzoba khona isigameko esesikhumbulayo la kuqoshwe khona abane laphana-ke kubanjwa laphana inkunzi-ke labashonela-ke bagcine bedlulile emhlabeni. Ngathi uma ngabe ngibona ey'nkundleni zokuxhumana akakhona yedwa umuntu wayekhombisa ukudabuka ngendlela nje ababeshone ngayo, kodwa-ke abantu abaningi impela babekhombisa ukungazwelani nabo ngendlela ukuthi labantu abafuna ukulalela khuzwa mihla namalanga mayelana negameko ey'fana nalezi, kodwa-ke abantu abafuni ukuthi bakuyeke lokho. Wena mhlawumbe kuthini wakho ukuphawula ngalolu daba-ke ingane zakwethu? Asihlale comment section sixoxe khona le ndaba. Ngila-Sibonise sengiphuma kanjena, kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandela kwakho. Press usubscribe, ngilandela ku-Facebook @RightNkezo. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.